Siyazi Nkosi izintshumayelo Nkosi zokugqibela ezizovakala Nkosi apha emhlabeni ezisizivayo ngoba siyabona uba konke kuyaphela. Cela usincede Nkosi sithathe very seriously Nkosi ilizwi lakho olufakile Nkosi abantwana bakho. Please Heavenly Father, ndiyacela uxolele nezono zethu kakhulu Tata. Singabantwana sonke into ezininzi asizazi sinamaphutha amaninzi. Ndiyabala Nkosi mina nawo wonke umntwana wakho Nkosi oguqile apha. Kuninzi Nkosi okubi Nkosi phambi kwamehlo wakho kuyenzeka uba sikwenzile kwiveki yonke. Siyacela Nkosi sixolele. Sicela ukusulwa Nkosi ngegazi elachithekela zona Nkosi izono zethu. Please Father, siyacela ngokumoya wakho ingcwele esizofunda ilizwi lakho uba usifundise. Ndingumntwana Nkosi akho kwanto endinayo. Wewe kuphela Nkosi okwazi ukusifundisa kufundeke. Please Father, ndiyacela konke somandla ndithemba iluzwa kwenza ngegama likaYesu Kristu siNazaretha. Amen. Amen. Uzulane ngibingelele futhi ngegama likaJesu Kristu. Amen. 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 Yeah. Into esiyifunda bazalwane namhlanje is very very important. Very very important. In fact, iyona education ebalekile ile sizoyithola namhlanje. Iyona mfundo lebalekile, education ebalekile lesiyithola namhlanje and lesiloke siyithola vele la endlini kaNkulunkulu. And bazalwane, I want to say this before siqala ukuthi isikhathi siphelile. Esibona umhlaba uzamazama ngale ndlela uzamazama ngayo. Kumele ukustand isikhathi sinjani siphelile bazalwane. Time is finished. Time is finished. And njalo whether siyahamba siyakuphi mele lento iloke iringa in our minds. Isikhathi sinjani siphelile. Asikwazi ukuphila ngendlela besiphila ngayo isikhathi sisesiningi. Sezwe bazalwane. Amen. iBhayibheli mafuna incwadi yesambulo chapter 12 verse 12 lithi iBhayibheli udrago ithi maye kuwe emhlaba nawe elwandle. Lithi ngoba udrago uzile kuthina enentukuthelo eningi ngoba uyazi ukuthi isikhathi sakhe sinjani siphelile. Uthi ayisakho uyazi sifishane ngaleso sikhathi sesifishane manje uyazi siphelile. So ngizama ukuthi udrago usathane inyoka endala uyasebenza ngamandla ezebona isikhathi sakhe simphelele bazalwane. So nathi akumele si relax. Do you know the sort of ama standards wakho lokukhuphula njalo ezisikhathi siqhubeke the more isikhathi siphela amadimoni asebenza even more violent. Yeyikhathi kuqala umuntu akuthuka mhlambe ukuthi hawu ufake nje iqiqe lodwa usathane ezisikhathi siyophela uyasinyusa istandard sakhe. Umuntu manje senama 5 senze lelo bazalwane kakuthuka kuqala omama befethu ukuthi hawu nimbonile begqoka into emadolweni manje bazalwane umuntu angisafuna ngizama ukuthi ngiveze ukuthi usathane the more isikhathi siphela nayo uyasebenza bazalwane. Now ngibale izinto esizibona ngamehlo amacece nezingubo kukhona ezingabonwa ngamehlo into esenhliziyweni. Kunethi isathane intazama ukuzenza enhliziyweni zethu. Thothi inhliziyo seyashesha ukuthukuthela. Inhliziyo esenalo uthando. Yonke into yenzela uself yenzeka enhliziyweni yonke lento. Ayibona umuntu. Ungazitshela isathane uzonaka amacece angayinaki inhliziyo. Sayibona bazalwane. So education lesiyitholayo la enkonzweni kumele kube education edila nenhliziyo. Kuthi so overcome kanjani sona ngoba ayikho bazalwane into izulu elixabenayo njengesono. Sayizwe bazalwane. Ayikho. So kubalekile sibona isikhathi siphela. You know there are so many things bazalwane ezenzakalayo. Ngize ngikhathale ngithi bazalwane izinto eziningi kanje
kulama countries uyabona le yabona le ndebe COVID ngifuna ukuyisho nayo. I-COVID bazalwane, i-vaccine ye-COVID siyazi leyo seyifunda yilona uphawu lwesilo. But i-COVID ne-vaccine yayo bazalwane yiyona elungiselela uphawu lwesilo. Siyabona leyo? Yiyona esethi stage. Siyabona leyo bazalwane? Mawukuthi kuzo act. Mase kusethwa i-stage. Asimhlambe utsheni ukuthi hayi khona iplay ezoba khona kulonyaka nje somewhere kulonyaka. Yabo awusazi isikhathi ukuthi izoba nini this year. But mase ubona kusethwa i-stage leyo nto ikutshenani. Sondele iplay izoqala and ngizama ukuthi i-COVID is setting the stage for a mark of the beast for the Sunday law. Yonke into esifunda sambe sencwadi Sambulo chapter 13 very quickly. Asiloku Sambulo chapter 13. Sibona the stage is being set. Sekusela ukuthi manje ingene the final act in the drama. Asiboneni something bazalwane. Asiboneni something. Sifunda ngisho isambulo. Lencwadi isambulo bazalwane sisazoyifunda ezinkulunkulu esivumela. Sisazoyifunda nje kakhulu especially in the afternoons njengoba sizobe ngama afternoons. Siyakhumula last week sathi ngama afternoons sizofunda ngokuvangela. Siyabona leyo nto? Sizofunda nje okuningi ngomusa kaNkulunkulu. Now ngicela usifundela ngesizulu. Verse 15, 16 no 17 kwisambulo. Sanikwa futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo umoya ukuze umfanekiso wesilo ukhulume. Senze futhi ukuba bonke abangakhuleki umfanekiso wesilo babulawe. Senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhululekileyo nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo. No 17? Yes. Ukuba angabikho ongathenga nokuba athengise uma engenalo uphawu igama lesilo noma isibalo segama laso. Seyizweni bazalwane. Khuleke ngephawu lesilo la kusho abantu bazozibeka uphawu. Seyizwe leyo nto? Why bezozibeka uphawu? Verse 17 yasitshela ukuthi ngoba mabengenalo uphawu lwesilo ukuthi abazokwazi ukuthenga nokuthengisa. Do you see ukuthi manje this is the final act in the drama? But do you see ukuthi i-stage is being set ngoba i-vaccine iya la kuzothi awukwazi ukuthenga nokuthengisa ungenayo ini? Siyabona bazalwane? Sekuqala kuba nama-exclusions already. Yes. Siyabona bazalwane? Do you know ukuthi kwamanye ama-countries manje kuthi kuyadebate e-UK ukuthi ingaba kubalulekile noma ingaba kumele sikwenze yini ukuthi abantu sibatrack ukuze sikwazi ukuthola i-information ngabantu abagomile nabangagomanga. Sezweni bazalwane and siyazi ukuthi mase kufaka uphawu lwesilo kumele babe nendlela ukuthini bazotrack abantu. Angisho? Yes. Ngoba phela kumele baphanishe babulawe nokubulawa bangakwazi ukuthenga nokuthengisa. They are kicked out of the economic system. And bazalwane into engishoyo manje ukuthi i-stage siyendlala. Now thina bazalwane masibona kudlala i-stage kanje. Masibona thina kusondela uphawu lwesilo. Into ebalekile kumele ifike kuthina bazalwane. Ukuthi injani inhliziyo yami? Injani inhliziyo yami? Kungani kumele ngicabange kanjalo? Yingoba kunezimpawu ezithula, kunephawu lesilo nophawu lukabani? LukaNkulunkulu. Siyakhumbula? Yes. Manje uNkulunkulu akalibeki uphawu lwakhe kwinhliziyo engcolile. Siyayizwa bazalwane? Yes. That is why uSathane manje ebusy engcolisa inhliziyo. Of course. Ufuna wonke umuntu amkele uphawu lwakhe uSathane. Siyibona leyo nto? So the best education esingayithola bazalwane manje ukuthi inhliziyo yami injani futhi ngingayihlanza kanjani inhliziyo yami. So funda ngaleyo nto namhlanje. Bazalwane we don't have forever. Ngiyafuna ukuyisho leyo nto. As soon as iqala le crisis engithi kubekwa yi-stage lesi manje.
istage lesesibekwayo. Mawufunda ku Testimonies to the Church volume 7. Testimonies to the Church volume 7 ku page 141. Uthi Ellen White uthi the final act in the drama which will be the enaction of a Sunday law. Say which that is the final act. And the stage is being set manje. Kuzongena final act. Nayi final act lesifunda ngayo. Paulus said. So bazalwane into esifunda manje very simple. Sizofunda ngeimpande ezimbili zesono. And sifunde ukuthi sizinqoba kanjani. Sesifunde ngazo before. Kodwa ngifuna bazalwane singene sike sijule nje kuzona sihlale. Ngoba akusizi ukuthi sixabane nje only nesono ukuthi singaxabananga nempande ngoba sobuye isikhulu isono. Siyibona leyo nto? Sofunda ngeimpande ezimbili zesono bazalwane. Or the two roots of sin. The two roots of sin. Enye sobe sifunde kangenye imini. Kahlahle ziwu-3 impande zesono kodwa lesithathu ngesifunde ngayo namhlanje. Sofunda nje nga-2 kuphela. Only the two roots of sin. And then siyavala. Sizoshesha. Ayisambe sekuncwadi yamaRoma. Sifunda ngeyokuqala. Eyokuqala bazalwane asiyiboni incwadi yamaRoma. Roma chapter 6. Impande zani? Zesono. Why sifunda ngeimpande zesono kambe? Yingoba sifuna ukuhlukana naso isono completely, Yes. Singabuye sikhule again. Inkinga yethu yazi kwenzekalani bazalwane? Sibonga uMamndaba noMamshozi ukuthi baphinde futhi bazosivakashela bazalwane. Nithini bandla? Amen. Amen. Kubende bazalwane nifike ngempela. We are going to learn amazing things from izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu akahlula lutho ikusasa kena the future is like the present ingathi namhlanje. So nje uNkulunkulu usazovula into ezimangalisayo ezwini lakhe. Yes. Kungani sifunda kambe ngeimpande zesono? Sifuna ukuhlukana naso isono. Sibona lo why sifuna ukuhlukana kangaka nesono? Kungoba siyabona ukuthi isikhathi siphelile. Sifuna thina ini uphawu lukaNkulunkulu. And siyazi ukuthi uNkulunkulu akalibeki uphawu lwakhe kwinhliziyo enani? Enesono. uNkulunkulu akalibeki uphawu lwakhe inhliziyo enesono. So njengoba uzoqala le act bazalwane. Leyo Paulo sithi National Sunday Law. Into ekumele sihlukane nayo isono. Singazenza zonke ezinye bazalwane masingenza ngalena ngeSpirit. Ngithe siyakumaRoma chapter 6. All right. uNkulunkulu alibeke uphawu lwakhe kwinhliziyo enesono. Kufuna nje lento bazalwane ibe clear kuthina sonke. Yazi lithola uphawu lwaNkulunkulu sisabambelele kwisono. Now what is the root of sin? Belo sifundela kumaRoma chapter 6 uverse 6 no7. Verse 6. Sazi lokho ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye isiphambanweni. Ukuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sakhonza isono. Amen. Verse 7. Ngokuba ofileyo ukhululiwe esonweni. Amen. Ngicela sibambeni lapho ngisiyabonga bakusabela. Na ngicela sibambeni lapho bazalwane. According to verse 7, yini ekumele yenzeke ukuze umuntu akhululwe esonweni? Sayizwa nto bazalwane? Yes. So ukuze umuntu akhululwe esonweni kumele kufe bani? Umina. Do you see that bazalwane? Engakafi umina uself. Angeke ngikhululwe esonweni. So the first root yesono esifunda ngayo manje is selfishness itself. It's selfishness. Yiyo bazalwane esidila nayo. Selfishness. Ake sibuye iquotation sakhe sesifunda kuqala. Ithi lana ngifunda ku education page 225 ngizofunda ngesingesi bese ngiyayitolika. Incwadi ngifunda kuyona book education page 225. It is but how widely different is much of the education now given. It is from the child's earliest years. It is an appeal to emulation and rivalry. It fosters selfishness,
the root of all evil. Sethi bazalwane. Nayi impande. Siyebo? Amen. Kuthiwa bazalwane imfundiso yanamhlanje egcwele. Into eyipromote kakhulu, into eyiphushayo kakhulu umina. And kuthiwa umina uyimpande yabo bonke ububi. Siyayizwa lento bazalwane? Umuntu uyaphinga, ini problem yakhe yini? Selfishness. Umuntu uyantshontsha. Inkinga yakhe yini? Selfishness. Umuntu uyahijack udubula abantu, selfishness icabangela yena. Siyabona lento bazalwane? Umuntu uqamba amanga, selfishness. Ucabangela yena. Kuthiwa this is the root of all evil. Siyayizwa lento bazalwane? So as long as uself engaphumanga, asikwazi ukuhlukana nesono. Ake sibukeni futhi. Asiye noncwadi kaka uJames uba Jacob. Okay, James chapter 1. Size kumpande uqala nje bazalwane le selfishness. Ake sibuke uSathane mayimlinga umuntu ukuthi yini ayitargetayo. Yini uSathane athembele kuyona. Mayilethe isilingo ingabe uthembele kusona isilingo noma kunento kuwena athembele kuyona. Sizobuka ukuthi yithina abazalwane esinikeza uSathane amandla. Ayisibukeni Jacob chapter 1. Let's masesifikile bazalwane Jacob. uJames after Hebrews. Chapter 1. Bazalwane into engicela siyifunde la ku chapter 1 sifunda nje verse 13 no 14. Verse 13 and 14. Verse 13. Umuntu oyengwayo makangasho ukuthi yengwa ngoNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu angeyengwe ngokubi. Naye uqobo akayengi muntu. Kepha yilo nalo uyengwa ehuhwa yezakhe izinkanuko. Ehungwa. Amen. Asibambeni lapha bazalwane. Ithi ku verse 14 ngicela ukubuza ke. According to verse 14, umuntu oyengwa angisho i-temptation ukuthi ukuyengwa. Umuntu and they are tempted and awe esilingweni leso. Kuthiwa yini uSathane ayisebenzisayo? Mayengwa umuntu, mayitempt umuntu. According to verse 14 bazalwane siphenduleni sesikholeni phela. Inkanuko zakhe. Siyabona bazalwane kuthiwa umuntu udonswa yini? Inkanuko zakhe. Oh, bazalwane siyayizwa leyo nto? Yes. Umuntu ethi uSathane ungidonsile. Yebo uSathane ungidonsile kodwa usebenzise ini? Inkanuko zakho. And the reason why ekwazi ukusebenzisa inkanuko zakho ngoba ubonile ukuthi wena umuntu olawulwa inkanuko zakho. Do you see that? So awukwazi ukuhlukana nesono so long as usalawulwa izinkanuko. Ngoba amandla wesilingo according to this verse, amandla wesilingo akuyinkanuko zomuntu olingwayo. Nokuthi umuntu uphila kanjani, ngaba uphila ngeinkanuko noma uphila ngezwi. Ngaba uholwa inkanuko zakhe noma uholwa umoya kaNkulunkulu. Sayizwa lento bazalwane? Yebo. Ngicela nje ukubuza kahle leli gama lenkanuko ukuthi mhlawumbe ngalizinto ozithandayo noma izinto ozifisayo kodwa eziphambana nezwi likaNkulunkulu. Ngifuna ukuchaziseleka leli lenkanuko. Bazalwane, inkanuko yinto yabona lana ku-English ithi lana when umuntu is drawn away by his own lust and enticed. Kuba khona inkanuko izinto ozifunayo ezingahambelana nentando kaNkulunkulu. Kube khona ezinye ozifunayo ezihambelana nentando kaNkulunkulu. Thothi azishayisani ndawo nentando kaNkulunkulu. And uSathane uyakwazi asebenzise zoyi2 ukuthi akulinge. Sayizwa lento bazalwane? Amen. Angenza isibonelo. Ngiyathanda masibuze. Asithi ufuna umuzi. Khona la ukufuna kwakho umuzi okushayisana nentando kaNkulunkulu. Cha kushayisana nentando kaNkulunkulu. Ngisho uNkulunkulu naye imbala bazalwane.
Ukhona la awababusise khumbula uPhuwa no Sifra lapho kwincwadi kaExodus laba bengavumanga ukubulala izingane ezincane kanti uFaro ethi basebulala izingane lithi iBhayibheli uNkulunkulu wababusisa wakhela umuzi ezinto kodwa kuyenzeka ukuthi ngenxa ukuthi ufuna umuzi ugcine manje sewufuna imali ngendlela yabona nje usana nakulinga leyo nto athi uma ngaba nje ngake wenze nje le bribe encane ungayithola imali yomuzi siyabona leyo nto uyazi ukuthi yena ayikho into eyifisayo njengomuzi avela kubambe ngaleyo nto othi ngeke ngizogcina isibonelo kunabantu abathanda ukushada ingaba bazalwane leyo nto mhlambi ayihambelana nentando kaNkulunkulu iyahambelana sayizolweni bazalwane. But do you know ukuthi Satan mayibona ukuthi leyo desire iyona desire econtrol ukuphila kwakhe yakwazi ayisebenzise ukuthi akucinezele ngempela uze uye ebhubheni ngenxa yaleyo desire. Do you know that bazalwane? And ngiyafisa ukuyisho lento kulezi nsuku zokugcina ayikho into uSathane azosebenzisa njengaleyo desire ukulahlekisa abantu especially abantu abasha. Do you know that? Do you know ukuthi mawufunda eBhayibhelini incwadi kaNumbers asizifunda ngoba manje ivela nje manje izinkulunkulu eziveza but mawufunda ukufunda nje kuNumbers chapter 25 ngesikhathi amaSirayeli seweseduze neKanani lela la emhlabeni uSathane kunesilingo wasiletha ithi iBhayibheli waletha amantombazane angamaMoabite waletha angathi hayi nje abangani nje uthi hayi asike sibe ne-celebration ethile sebeseduze nokuwela ithi iBhayibheli ithi at the Vale of Shittim isibeka ngesikhathi ngenivezele imap ukuthi iShittim iseduze kanjani neKanani so close. Sathane waletha isilingo aziyo ukuthi asikaze simfeyile beza abantu besifazane abahle bangamaMoabite uNkulunkulu kodwa ebawonishile ukuthi la kubantu abakanje bangawona ama-Israelites ningasondeli nokusondela bele banyanye ngathi babona amafinyila sayizolweni bazalwane but akwenzekanga kanjalo bangene esilungeni kwafa abaningi babo kwafa abaningi babo. And bazalwane ihistory yomhlaba wonke kunabantu abaningi babe izinto okanye ngathi babe izinto abanye babe ngaba izinto eziphakeme for uNkulunkulu kodwa ngenxa yongakwazi kuyithiba uSathane wababamba ngalesilingo lesokuphinga sibi kakhulu bazalwane. Nama ufunda uGenesis chapter 6 before uNkulunkulu alibhubhise ihlabathi ngozamcolo mawukhumbula uNkulunkulu into wayisho ukuqala wathi wabona abantwana baNkulunkulu iBhayibheli the sons of God they saw the daughters of men ukuthi bahle ukuthi bazithathela omunye nomunye noba umuphi babengasa consult noNkulunkulu umuntu ayithathela nombi kanjani so ngizama ukubazalwane lento lama chapters engiwashayo manje afakazela ukuthi nangesikhathi sokugcina mase sisongela iKanani la phezulu Sathane uzosebenza the same way uziqaphele bazalwane kakhulu lento kakhulu ngibone sanje ngomasono. Yeah, ngicela ukubuza ukuthi inkanuko nokufisa akufani ngoba ngicabanga imithetho yeshumi lokwa-10 lokuthi ungafisi indlu yamakhelwane wakho ungafisi umfazi wamakhelwane wakho nenceku yakhe nencekukazi yakhe nenkabi yakhe nembongolo yakhe konke nje kwamakhelwane ungakufisi ngisho ngoba at times you find that uma ngabe umuntu efisile into kamakhelwane uzangena esonweni kunjalo ungena esonweni ngendlela eziningi yeah into ikhanikelayo into eyifisayo into eyifisayo yona into ufisa lento uSathane senza lento eyifisayo. Do you see that bazalwane? So umuntu ophila ngezifiso zakhe ongaphili ngokulandela uNkulunkulu asoze ahlukane nesona ngisho ngoba zizinhle izifiso zakho
Zibeke kuNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu yenza lokhu nalokhu ngokuthanda kwakho. Senze lento bazalwane. Hey, yazi abona abantu angifuna ukuhlala kule point kodwa uNkulunkulu sithi ake sikeli kwelinye ilizwe senuGenesis chapter 19 konke ngifisa siyibone. Ngicela sibone lento bazalwane. Thina sikazibona, do you know how evil inkanuko can be? Bazalwane siyadinga usizo. Lokuhlukana no self no mina ukuthi yonke into ngizama ukwenza into efiswa yimina. It is like Genesis chapter 1. Kwenzekani ngambe Genesis chapter 19? Amen. Kuchitha kwani? Sodom. Now, into engifisa siyibuke bazalwane lana kunento eyenzeka kuLot. Seyiphumile Sodom. Ngifisa sibuke ukuthi yenzeka kanjani lento, yini ayisenzeke enhliziyweni zezingane zikaLot babe senza lento. Genesis chapter 19. Ngicela sifunde uverse 30 to 32. Simanje verse 32. Genesis chapter 19 verse 30 to 32. Ngicela sifundele ngesizulu soyitholile ngelizwi nje. uLothi wakhuphuka eSowari waye wahlala entabeni kanye namadodakazi akhe omabili ngokuba wesaba ukuhlala eSowari wahlala emumeni namadodakazi akhe amabili enkulu yesithi kwencane ubaba usemdala akukho ndoda ezweni engangena kithi njengokwenza komhlaba wonke woza simphuzise ubaba iwayini silale naye ukuba sizizuzele inzalo kubaba. Amen. Asibambeni lapho. Bazalwane. Amadodakazi kaLot awefisa into, hayi into estrange. Awefisa into efisa ngumhlaba wonke. Bathi kubona ubaba semdala akusekho umuntu ongasenzela lento eyenziwa umhlaba wonke. Siyibona leyo nto? So bafisa nabo lento efisa wonke umuntu emhlabeni ukuthi babe nezingane. Siyibona leyo nto? Siyafisa ukuthi sibe nezingane. But manje kungathi the only way sigaba nazo izingane ubaba. Kodwa manje lona ubaba wethu. Beyicabanga lento ngiyacabanga ukuthi mhlambe kwahamba izinsuku bele beyicabanga ukuthi kodwa i-right lento ayingeke awuhlazo lolu. Kodwa zagcina zanqoba izinkanuko. Ngoba sebezijwayeze ukulandela izinkanuko kunokulandela into right. Babeyazi right. That's why bathi mesimphuzisa uwayini ngoba angeke ayenze lento engadakwanga, irongo lento. Tuyisile bazalwane ukuthi izinkanuko zingakwenza wenze into angakazi uyicabange. Do you think kunamadodakazi kaLot ngesikhathi besaphila nje kuse right? Bake bacabange linye ilanga ukuthi bona bazobadlwengula ubaba wabo. Abakazi bayicabange. Izinkanuko ziyingozi bazalwane. Kunabantu abasejele. Nkosi yami. There are so many things. Oh, bazalwane, please. Asizeni uNkulunkulu ngempela. Siye kuyena. Sibambelele kanje kungathi bazalwane ayikho nje enye into sibekhele ngezinye izinto ngoba we need help. So long as siphila ngeenkanuko ngeke sihlukane nesono. Impilo yami ayingacontrolwa izinkanuko. Ayicontrol ukuthi uJesu yena ufunani. Yambona kumuntu bazalwane oseyiphila hayi ngenkanuko zakhe kodwa seyiphilela ukwenza intando kaJesu. Lo muntu bazalwane akasanqobeki izilingo zikaSathane. Ngoba amandla wesilingo akuphi? Enkanukweni. Asifundeni le quotation. Ithi lana ngifunda manje ku Thoughts from the Mount of Blessings, page 118. It is because selfishness exists in our hearts that temptation has power over us. Says it kungenxa yokuthi umina uyaphila ezinhliziyweni zethu. Into eyenza ukuthi izilingo zibe namandla kuthina. The more selfishness, the more powerful temptation. So mawufuna temptation be powerless. Kumele yini kumele isuke? Mina. Do you see that bazalwane?
umina bazalwane kumele usuke. Umina kumele usuke and we don't have much time. Once kaqala iSunday law bazalwane, uNkulunkulu uyabeka uphawu lwakhe. Umuntu ongekho ready for uphawu kaNkulunkulu uzothola uphawu lwesilina kanjani? Uyalahleka for eternity. Do you see that bazalwane? Siyabona le serious kanjani? Singazitshela thina siyolinda sesibona uJesu eza ngamafu then seseqala sizo asidile nomina. Umusi uzovala siphila. Yeah. And we need to be ready bazalwane. uNkulunkulu ufuna sibe ready manje. Hayi kusasa manje. Ngingaze bazalwane nayi into engingaze ngisho futhi. uNkulunkulu lento ezenzeka namhlanje bekumele ngaba kade sezenzeka. Kodwa uNkulunkulu ngenxa yomusa wakhe ebeloke ezibambile. Sekhumbula kwiSambulo chapter 7 kuthi kuneyingilo sezibambe emoya. Amen. Ngoba uJesu uyabona ukuthi kukhona abantu abangekho ready ebandleni lakhe. Athi mayibuka iso lakhe elinomhawu kakhulu libuka itawu. Abekho ready. Let us wait. But as bazalwane sibona kwenzeka kanje, sesiyabona imoya seyidedelekile. And we need to be ready. And the first thing, which is dealer kanjani no self. Now self is dealer nakani, sesiyabona self uyingozi bazalwane. Thina sonke. Emakhaya. Mele kube ngathi siyawucinezela. Yazi do you know ukufa? Ukufa bazalwane, umuntu afile unjani? Lithi ngathi iBhayibheli. Lithi umuntu ofila ngizakazi lutho, Lithi futhi umuntu ofile kuverse 6, angisho le kuMshumayeli chapter 9 le verse. uMshumayeli chapter 9 kuverse 5 no verse 6. Yingapha ngisho singabahlabeli abantu abaphansi. Ngoba sazi ukuthi bathula bazilutha bezwa lutho. And uverse 6 athi uverse 6 wakhona kuMshumayeli uthi abasenalo uthando, nenzondo yabiphelile. Dino uma ufile awuphili ngothando lwakho, lolwakho uthando laphela. Uphila ulandela into ethanda uJesu, Jesu nothandane. Awusho ukuthi inkosi ngiyayizonda into ethi awusena nzondo wena ubufile. You know, khona ingoma engiyithandayo mhlawumbe abanye ngeke bayazi bazalwane ethi ngihlanze emoyeni wami. Khona isitanza esithi kukhona isitanza esithi bazalwane, ingabi ngiziqhenya manje, ingabi ziqhenya la angithise ngifilenya ingambo yami kubeke asinganisaya chorus bazalwane. Dino bazalwane, mawukuthi ufile ngiyantela, mawukuthi ufile angeke uphile ulandele izinkanuko zakho, ulandele inzondo yakho, ukuthi bani ngiyamzonda. Wena akuthi usaphila. uNkulunkulu kuthi lithi iBhayibheli uthanda wonke umuntu. So noma sekulandela uNkulunkulu awusahambi ngenzondo yakho. Uzibona sewuthanda wonke umuntu. Ngathi kamagqubo wabambile, angithi sewufile nya, ngithanda nengoba ithi angithi sengifile nya. Away with this feel that's fine, yeah. Alright, bazalwane, now ngifika sibuke. Ngicela sibuke ukuthi umina ke sinqoba kanjani. Sinqoba kanjani. Into yokuqala bazalwane ngifuna nayi le quotation. Iyaqhubeka le quotation le iqhubeka ngisho ithe it is because selfishness exists in our hearts
that temptation has power over us. And then it's the solution. It is, but when we behold the great love of God, selfishness appears to us in its hideous and repulsive character, and we desire to have it expelled from the soul. Kuja mase sibona uthando lukaNkulunkulu olumangalisayo. Kuja umina uyazondeka siyawuzonda. Ngicasile kwalento ukuthi ngithola mhlambe kunento engicada kuyenza ngibona yazi lana engathi bengiqhutshwa umina ingicasulo kayileyo nto. Ngoba ngiloke ngibukeni uthando lukaNkulunkulu. Akekho umuntu ongahlukana nomina engalibona uthando lukaNkulunkulu. Sanje bazalwane into eyenza ukuthi siwe esonweni is because asibukanga uthando lukaNkulunkulu. Do you know that bazalwane? And uthando lukaNkulunkulu liveze kule ndoda uJesu. Liveze kuJesu. Uthando lukaNkulunkulu bazalwane. Ngamanye amazwi masifuna ukuhlukana nomina kumele sibuke uJesu, kumele sifunde impilo kaJesu, kumele sicabange uJesu, siphile ngayo uJesu. Look at this man bazalwane. Do you know njengoba sifunde ekseni yazi ngeke ngathinteka kakhulu. Umama sonke ekhuluma ngoJesu eshiya izulu. Do you know ukuthi njengoba eme kanje manje ngendlela uhlazo kanje ebuka le ndoda le imkhombe kanje akathi akayilutho. Ingimenzeni lo? And lena inkosi yamazulu. Kumenzi wezinto zonke. Kodwa bazalwane as we behold uthando lukaNkulunkulu olamangaza izulu nezingilo zonke. Kodwa umini uyalahlekelwa amandla. The reason why umini uthini amandla bazalwane. Thina siyalifunda iBhayibheli but asimfundi uJesu. I can tell you the truth. That's our problem. Yebo? Siyafunda ngoDavid, siyafunda ngoZakhewu but asihlalanga kuJesu. Asihlalanga kuJesu. Akekho umuntu okanikela nje ngoJesu bazalwane. Do you know ukuthi iBhayibheli likhuluma ngoJesu ukuthi phambi ukuthi ashiye izulu. uJesu wayesesimeni esinjani? Sokuba uNkulunkulu. Angisho kanjalo? Lithi iBhayibheli was in the form of God. Ubani lo? Philippians chapter 2 verse 5. Angisho? Kodwa uJesu weza la emhlabeni waba yini? Kwakuyi step down bazalwane esimangalisayo kwayileso. Kodwa you will not understand the step down. Amanye bethi sisithenthi hayi man kwakuyinto of the moment. Do you know ukuthi uJesu waphila as umuntu, wafa as ini? As umuntu. Do you know ukuthi uJesu mayivuka wavuka still eyini? Umuntu. Do you know that bazalwane? Yakhumbula ku Luke chapter 24 baze bengakholwa ukuthi yena wazobazwisa wathi ayingizweni. Othi isipoti asinayo inyama namathambo njengami. Wabonisa amanxeba. And then uJesu wakhuphukela ezulwini. uJesu mayibuya eyini futhi? Umuntu. Do you know that? Ngoba zisho kanjalo ingilosi. Zithi lo Jesu nimbonayo ekhuphukela. Uyobuya kanjalo. Angisho isho kanjalo kwiZenzo chapter 1. Think of verse 11. Nabazalwane, the reason why ngimention lezi zinto zoJesu umuntu is because ngifisa sibone bazalwane uJesu ngesikhathi eshiya izulu ukuqala. Ngesikhathi eshiya lobume bakhe ukuthi eneform kaNkulunkulu, lo mzimba kaNkulunkulu esingawazi unjani. Ngesikhathi ewushiye ubeka ecaleni lo mzimba. Wawubeka ecaleni for eternity. Angeke aphinda benawo uJesu lo mzimba wayewunawo. Seyizweni bazalwane. Ngoba uJesu namanje umuntu and uJesu ubuye umuntu. For eternity. Aske say just think about that. uJesu. You know Tina? Ngithi masifunda nonkosikazi ngithi yabona into yenza uJesu yamangalisa. Into yenza uNkulunkulu mayinikela ngoJesu isimanga ukuthi umqondo wethu akuncane ukuthi uyibambe. uNkulunkulu wanikela ngoJesu. And esazi ukuthi uJesu mayibuya sesisuka emhlabeni ezezulwini akasazi ubuya efana njengalesikhathi behamba. Siyibona leyo nto? Amen. Imagine
asithi mhlambe umama nomyeni abesengozini abuye umyeni yebo kuyena kodwa manje sethi uzohamba nge-wheelchair impilo yakhe yonke kwayileyo nto I mean that's a small sacrifice but kwayileyo nto bazalwane ingamphatha umuntu kabuhlungu ngendlela emangalisayo kuba akasekho exactly ngale ndlela ebeyiyona. Do you see the bazalwane? And uNkulunkulu mayinikela ngoJesu wenza leyo nto wanikela ngayo sathi uzomthola not ngendlela manje ebeyiyona kathi nikela ngayo but wakwenza anyways ngoba esithanda selflessness wangacabangeli yena noJesu angacabangeli yena mayishiya izulu and ukuthi ezisibuka bazalwane the selflessness kaJesu yathi sifunde thina ngoJesu ngisho ukuziphakamisa yamangala mangifunda ngoJesu mayesenza izimanga yazi uJesu wayekwazi uhamba phezulu kwamanzi kanje yinto ayikwazi le ukuyenza kodwa kukayi-1 kuphela lasifunda ngakho ukuthi uJesu hamba phezulu kwamanzi and nakhona abantu abambona abafundi bakhe nje ngiyacabanga nje mhlambe if bethe yimina ngikwazi ngaphambi phezulu kwamanzi bengiyoya lapha e-beach front abantu bebukile ngigibele amagagasi abantu bathile bangibuke baze bangikhokhela abantu ndikise ukuthi bazalwane ukuthi uJesu angaphileli ukuthi athole ipraise yabantu wayengaphileli i-display sayibona leyo nto i-display bazalwane lesiyithanda kangaka ukubukisa i-show off yayingenasikhala kuJesu ayingenasikhala kuJesu and uJesu bazalwane like eziningi esingazikhuluma ngoJesu but into engiyisho bazalwane asifundeni impilo kaJesu masifuna ukuhlukana nomina that's the first thing asifundeni impilo kaJesu I mean bazalwane uJesu fasted 40 days and 40 nights kunabanye bethu kunzima ukufasta 1 day kunzima ukuhlukana neinhlobo ezithile zokudla ezilimaza umzimba wethu kunomuntu angazange adle at all hayi ukuthi ahlukana uzange adle at all 40 days and 40 nights fasted at him if bazalwane we've ever fasted you will know ukuthi kunzima kanjani ukufasta each and every day uJesu kwakunzima naye angekho lula but uthando wayenalo for thina for you and I elalimenza bazalwane ukuthi kunzima athi ngizoqhubeka until the very last day so kumele bazalwane sibuke uJesu. Now I want to say this masifuna ukuhlukana nomina kumele sibuke yebo impilo kaJesu but akumele nje siyibuke kuphela kumele futhi siyiphile siyayizwa leyo nto ayiseni kumavesi mhlawumbe ngifisa sibuke ukuthi inhliziyo engcolile igezwa kanjani yazi ingimangazile lento mangiyibuka seni incwadi kaLuke chapter 11. Oh, glory to God. You know, bazalwane ukuziqhenya kumele kuphela. Do you know one of the reasons why sixabana kangaka noNkulunkulu? Ibandla lixabene noNkulunkulu. Sizazofunda sifunda kuma afternoon ngelinye ilanga siyofunda ngedress. Ngokuthi uNkulunkulu mawufunda kwincwadi kaZechariah sizokusifunde bazalwane. Do you know ukuthi uNkulunkulu mayikhuluma ngokupheliswa kwalomhlaba uze akhulume ngisho nangokuthi kunabantu abagqoka izinto engamele ngabayazigqoka and athi uNkulunkulu ngenxa yalokho bazoshatshalaliswa. Do you know that? Besazi ukuthi uNkulunkulu ufuna lokho kodwa bazenzele kwabo and uNkulunkulu uthi these are foreign garments. And do you know bazalwane one of the main reasons why ngoba lento kudala ngiyifunda isikhathi esithi one of the main reasons why ngidle ngikufisayo ngigqoke ngikufisayo it's because bazalwane uself usaphila and it's also because ngithanda i-display esikhathini eziningi izinto zikaNkulunkulu zisimple yabo manje angiyifuni into esimple ngifuna into ezothi mangidlula kujikwe nami
Mele kujike nami angifuni nje ngivele ngidlule ngathi nje kudlule nje akudlulanga umuntu. But siyazi nje lesizwe kuseni bazalana ngoJesu ngesikhathi hamba nabafundi bakhe kangekho ngisho nengubo nento ayigqokayo especial emahlukanisayo nabafundi bakhe kuze ngisho nabantu babeyombopho bebengazi ukuthi umuphi uJesu. Wathi uJudas hayi ngizonibonisa ukuthi ngizohamba ngiyombingelela ngimncabuze kamele angikhombe ngoba in his dress and ngendlela yokukhuluma ayikho into ayiveza nanga uJesu nango phezulu kwabo bonke. If uJudas wanga-identify ukuthi nangu uJesu kwangenzeka ngephutha mhlawumbe bathatha uPeter. Uyayibona leyo nto? Oh ayiphansi. Ayi was I don't know if it's Jesus. No man like Jesus. And if I stand at display, must tell some get a flame. Mele bonal ukuthi mina umphathi. Mele mangiqoqele. Siyabona leyo nto? Kanti uthi Jesu omkhulu kunina akube ngathi uyingane. Ayisho amakhayeni zethu yazi ingane yona eqoqayo makuqeda kudliwa mhlawumbe. Yona kumele ishanele kutheni konke lokho. Oh bazalwane. Now uself ngithe siyawubulala not only ngokubuka impilo kaJesu but also ngokuthini ngokuyiphila. Now let us look at something uJesu ayikhuluma kwaBafarisi. Ngicela usifundela Luke chapter 11 verse 40 to 41. Okay, verse 39 to 41. Yayisithi inkosi kuye, manje-ke nina abaFarisi nihlambulula ingaphandle lenkezo nesitsha, kepha ingaphakathi leni ligcwele ukuphanga nokubi. Ziwula yena owalenza ingaphandle akalenzanga nengaphakathi na, kepha yiphane okungaphakathi kube yisiphiwo sabampofu. Bhekani-ke kobe uhlambulukile konke kimi. Amen. So uphinde futhi verse 41 slowly. Ngifuna sizofika verse 41. Kepha yiphani okungaphakathi kube yisiphiwo sabampofu. Bhekani-ke kobe kuhlambulukile konke kimi. Okay, ithi yiphani ongaphakathi. Nge-English ithi yiphani eninako. Ithi yiphani abampofu eninako. And then ithi bhekani konke yothini kuhlambuluka kini. Sibona lento bazalwane. Naw uthi ngiyichaze into uJesu ayishoyo la eyangimangaza kakhulu sifunda online. uJesu kubona abaFarisi uthi inkinga yeni baFarisi nina nifocus ekuthini nizicline ngaphandle. Nigqoke kahle. Kwathini yebo siyabona hayi ngempela kodwa manje inhliziyo zengingcolile. Njalo manikhuleka niyaguqa into enhle leyo yebo but manje ngiyaguqa zingcolile inhliziyo. Ni focus outside. Kodwa ngaphandle ngaphakathi kunjani kungcolile. Abese isithi uJesu yekani ukuba izilima lo owenze ingaphandle wenze nengaphakathi futhi. So konke okwakhe uNkulunkulu so konke uNkulunkulu ufuna kube njani kube clean. And then abatshene into kumele bayenze uma befuna ucleana ingaphakathi. Uthi yiphani abantu lezi lenazo. Yiphani abampofu. And then bhekani konke kuyoba njani kuyohlambululeka. Mayithi konke kuhlambululeka meaning ingaphandle nengaphakathi. Sayizwa leyo nto? So ingaphakathi lomuntu bazalwane lihlambululeka ngokuthi umuntu afuna ukusiza abantu. Sayizwa lento bazalwane? Impilo yokusiza abantu iyayihlambulula inhliziyo. A life of selflessness. Mangikhuluma bazalwane nge-selflessness. Angikhulumi nje ngokuthi ngenze nje. Ngithathe ngoba vele amateki ami bese ivele eyigugele. Ngiyopha abantu. Ngithi mangipha umuntu kusale kuzwakala into kunento ephumile kunento eshodayo nakumina. Uthi Jesu mawenza kanjalo. Uself uyafa. Ngempela uyafa. The reason also kubhlungu mawenza leyo nto is because uself usuke eziyafa. Uself usuke esifa. Hayi ukuthi mangifuna ukusiza abampofu
ngithathe ku-tithe yami siyabona leyo nto i-tithe bazala kuyona yami ithatha kaNkulunkulu so uma ngisiza umuntu mina nge-tithe bazala angikhiphanga lutho mina siyayizwa leyo nto akuyena umsebenzi we-tithe lowo umsebenzi we-tithe is to sustain i-ministry evangeli Amen. not to help the poor ithina my offering ngithatha kumina hawu bazalwane ngingathatha into kaNkulunkulu ithi hayi nayi mina engisize ngako abantu but lenza nje usize bani ngoba nje bekuyinto kaNkulunkulu leya siyayizwa lento bazalwane that's why yourself is not dying. It's because sinama shortcuts kwizinto yabona simane sizenze izinto but singazenzisisi uthi Jesu uma ufuna ukubulala uself uma ufuna ukuba nenhliziyo egezekile yipha iba umuntu othanda abantu iba umuntu ophanayo sayizwa leyo nto iba umuntu ophanayo na ngicela ukuveza something ku-Isaiah sinoku-Isaiah chapter 58 ekhuluma ngalento u-Isaiah 58 asizweni bazalwane nendaba ye-self le this is education le bazalwane esiyidingayo do you know ngamangala mina futhi ngaziveka ngabuntu ayikho nje into eyongibeka kuma-university walomhlaba ngoba ngithe uma ngifunda le nto ekhaya sifunda nonkosikazi sifunde incwadi mind character and personality elena ithi yakhuluma lapho uthi the best education esingayithola i-education yokuthi siyenza kanjani intando kaNkulunkulu futhi sihlale siyenza consistently ngathi mangibone uthi this is the best education ngathi mangibuke number 1 le best education available kumuntu wonke le best education bazalwane siyithola la izwini le best education akho umuntu okuthiwa mali yakhokhe do you know ukuthi ku-best education uyeyela emhlabeni kodwa hambe ufunda e-UCT ubhatala 100,000 abangaka best education le iyela emhlabeni bathi best education ngokwezulu mahala bokuqaphela bazalwane uNkulunkulu lezi zinto ezidingeka ngempela kumuntu uzenze zaba mahala zatholeka lula yabo umoya usuphefumulayo ayikho into esiyidinga njengomoya and it's free. I say in Isaiah 58 this is the best education sifunda ukuthi ngihlukana kanjani nesono best education lena Wamehlo wezulu do you know the wamehlo wezulu ungaba nama PhD awu5 mawungakazi ukuthi uhlukana kanjani nesono do you know ukuthi uyiqaba awufundanga uyiqaba nje elinama PhD ingilozi yabantu lo muntu ufundile wafunda iminyaka eminingi kodwa ubanjwe yisono okay now so the education was anibalekile and siyasibona masifunde esikoleni senza kanjani into ebalekile siyayifunda siphinde siyirevise so this study kumele siphinde sisirevise nasekhaya manje sisibuthi ukuze ngikwazi ukuhlukana nomina kumele ngifunde ngoJesu kumele ngazane noJesu kumele ngixoxe noJesu ezingazana noJesu ngibona ubuhle bakhe ngibona uthando lwakhe umina abazalwane lahlekelwa ngamandla and number 2 kumele ngiyiphile impilo kaJesu impilo kaJesu bazalwane yayidila ngokusiza abantu we don't understand if angifunde nje thina we've done it and sisilo sirepeat njalo ekhaya mawufika njalo ekhaya uyafunda impilo kaJesu ekseni njalo sifunda impilo kaJesu njalo sifunde impilo kaJesu na next year sifunda ngayo oze kubuye uJesu senza kanjalo and just lo sifunda sirepeat sesifunda in chronology into engimangaza impilo kaJesu ungayifunde ngesikhathi eqala ukubhabhadisa aze ayobethela esiphambanweni uJesu uphilela ukusiza abantu umthola ule not even once ukuthi wahamba ngoba mhlambe yena wayozifunela ukuthini ngilosi ngoba ngimane ngizizulela ngithi Tuisenza bazalwane all right now let's see Isaiah 58
Kuthiwa verse 6 engiceshayo ifunda English. Cela sifunda ngesiZulu verse 6. No, let's funda verse 7 no 8 to save isikhathi. Isaiah 58 verse 7 and 8. Akusikho ukwabela abalambileyo isinkwa sakho nokuyisa abampofu nelihambima ekhaya lakho nokwembesa uhambase lapho umbonayo nokungazisithezi kwaba yinyama yakho na. Cela upause lapho. Yebo. So uNkulunkulu uyababuza bebefasta. Angisakhumbula sayikhumbula ichapter. Yeah. Uthi engaba akuyona yini le ifast engifuna neyifast. Seyibona lo mbazalwane ukuthi uphe isinkwa sakho abantu abangenasinkwa. Hayi uphe isinkwa uphe abantu ngesinkwa sikaNkulunkulu esakho. Ngizama ukubona ukuthi ngiveze le point ukuthi uthatha kokwakho and most of the times kuzwakala ukuthi engithathile ngempela. Thina inkinga yethu sifuna ukusiza abantu only when ku convenient. Ngizothi mangiceda kumsiza kungazwakala ukuthi ngisizile. That's why self is not dying, because self is not being denied. Ngisiza umuntu kodwa still uself uyayithola yonke into ebeyifuna vele. That's why uself akafi, siyawondla. Now bazalwane, kuza ukusiza abantu kubapha isinkwa, nabahluphekile sibafake emakhayeni ethu, kuthi mawubona banganempahla ubabe ingubo zokugqoka, sezona bazalwane. Ithi futhi ungazifihli inyama yakho. Yazi uzifihla inyama yakho kunjani? Lento ayisenziwa ngomlevi uJesu akhuluma ngayo. Uthi uJesu umlevi owabona umuntu oyibula eshawe amasela lapha esuke eJerusalem eJericho. Kuthi umlevi ovela hamba kulelinye side. Efisa ukuthi engathi angayiboni lento kuze angabi nacala lokuthi akasizange. Seyibona leyo nto? Athi kuze ngingabi nacala lokuthi angisizange ngashana unembe zami uthi ngivele ngayiboni wale nkinga. Othi ngingambuzi nokuthi inkinga yakhe yini. Seyibona leyo nto bazalwane? Yebo umthaba. Hayi thisha ikhala ngaba inyama yami mina la. Verse 7. Uthiwa lo ungasithezi kwaba inyama yakho. Ushuthi abantu abayihlobo zakhe. Angabalahli le kude uma mina ngingqona. That's true. But bazalwane, inyama yethu is not only isihlobo zethu. Okay. Inyama yethu bazalwane. Okay. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu has made of one flesh umhlaba wonke. Wonke umuntu inyama yethu. Angiphiki thisha. Yes. Ngoba ngasela kuchaze kahle kodwa ngaba inyama ngifuna ngilibeze kubona. Yes, glory to no, that's true. Yeah. Now, ngicela ukusho order bazalwane. Nabazobukela ku recording I hope abazizwa kabi lento. Ngisho nje into eshiyo eBhayibhelini. Okay. uNkulunkulu uthi kumele sisizaneni senze okuhle. Yeah. Ubabusabele futhi belishilo livesi. Yeah. Ku-Galatians, I think Luke chapter 6, mangaphosisi, from verse 7 to 9, umuntu angalibhala nje mayifuna uyolibheka. I think lilapha. La uNkulunkulu uthi masisiza siqala ngendlu yokholo. Siyabona leyo nto? Amen. Ngiyayiphinda leyo nto bazalwane. Siqala ngendlu yokholo. So yes, you deal with your immediate family, but before uye kuma extended family kanjani, then mhlawumbe before uye kuma colleagues nani, uqala from the household of faith. Okay. Ungakhuthaleli ukupha abantu le phangaphandle abaningi kube khona abantu abalambile ibandleni, and then ezingibasiza bayibandleni sihamba sisonke sesisizene siyosiza umphakathi. Sayizwa lento bazalwane? Kusho izwi akusho mina. Kusho izwi kaNkulunkulu akusho mina. So kunjalo sesifakaza nje kule point yokuba yenyama. Yeah. Okay, verse 8. Verse 8. Khona ukukhanya kwakho kuyakuqhamuka njengokusa nokuphuluka kwakho kuyakuvela masinyana. Ukulunga kwakho kuhambe phambi kwakho, inkazimulo kaJehova ibe semva kwakho. Amen. Siyayibona leyo nto bazalwane? Ku verse 7 uthi asenze lezi zinto, ku verse 8 uthi masenza lokho uthi ukulunga kwethu kuzovela. Inkazimulo icharacter kaJesu izohamba nathi. Siyayibona leyo nto? Meaning masenza lokho sizoba nesimilo sikaJesu. So mawufuna isimilo sikaJesu yenza lento ayisenza uJesu. That's the simple lesson engiyivezayo. Amen.
So sisavezile ukuthi mina ubulawa kanjani ngokufunda impilo kaJesu. Khuluma noJesu. Jesu abe seduze isikhathi zonke. Ngabikho umuntu esimazi njengoJesu. Ngiyacela ngisho izingane ezincane bazali. Ungavumi ukuthi ingane yakho yazi ngoMandela more than yazi njengoJesu. Kunezingane ezazi omalongo okuthi freedom. Thola incwadi inkulu ingakanani. Kodwa nje ama-gospels la Matthew, Mark, Luke, John akazazi. Sebona lo bazalwane. Angaze ngifunde ipreach elilodwa. Lelo ngokuthi freedom futhi angiplananga uyifunda. Ngoba bazalwane, leyo knowledge ngengisize. Knowledge izongisiza i-knowledge okwazana noJesu. Asifinde quotation ngiyayithanda. Ifakazele lento esiyifunda. Ithi the leprosy of selfishness has taken hold of the church. It is the Lord Jesus Christ will heal the church of this terrible disease if she will be healed. Oh, Bazarane, next line. It is the remedy is found in the 58th chapter of Isaiah. Lana ngifunda who counsels on stewardship, page 85. Kuthiwa bazalwane uxhoko lwe-selfishness. Leprosy. I-selfishness mele siyisabe njengoxhoko. Kuthiwa le leprosy le-selfishness into elibambile ibandla. Njengoba la ngifake nesithombe sebandla sonke sila. Sibanjwe uxhoko lukamina. Lokuthanda umina uxhoko lolubi. Bisibambile kodwa kuthiwa ngiyasithanda lesithembiso kodwa inkosi uJesu ingalelaphi ibandla lakhe kulo lolixhoko lolubi kanje. Kuthiwa indlela yokulapha ke azosilapha ngayo itholakala kwincwadi kaIsaiah chapter 58. And Isaiah 58 losiqeda kufunda okhuluma ngokusiza abantu. So do you see remedy kaJesu yokuselapha from selfishness ukuthini? Hamba uyosiza abantu. Mawukhuleka Dalpineko. Asithi yakhuleka ukuthi inkosi icela ungisize ungimile ugcwele. Impendulo kaJesu ithi hamba usiza abantu. Amen. Mawufuna ukudila nomina hamba usiza abantu. Yeah. Nkosi ukusiza abantu ayikho indlela mhlambe ngifuna nje ukuhlala ngifunde nje kuphela ngibona umina sewuphelile. Funda yebo kodwa hamba usiza abantu. Amen. Mawungasizi abantu mawungasizi abantu you are not using iremedy le ukuthi Jesu yayisebenzisa ukusisiza. Do you see that bazalwane? All right. So into engizama ukuyisho and ukusiza abantu bazalwana basically it's just ukuveza uthando angisho. So bazalwane indlela yokudila nempande le ye selfishness ukuthi sibe nothando. Have love. Chitheke uthando. And mawufuna ukuthi ungabi naso isono vele into emele ube nayo uthando. Kodwa ngibonise linye ivesi. Uthando njengoba i-selfishness umina eyimpande yesono uthando yimpande yobulungisa. Amen. Angeke kube khona uthando angeke kube khona ubulungisa ngekho uthando. And makhona uthando ngeke ngabikho ubulungisa. Oh bazalwane uthando liyamangalisa. Ayisibuyeni something. 1 Corinthians chapter 13. Yabona bazalwane umuntu onothando ngempela ophila ngalo lodwa. Uhlukene nesono. I'll tell you the truth. Uhlukene nesono. Mele sibuke uJesu bazalwane. Ngiyayiphinda leyo. Then senze into esiyibukayo kuJesu. USathane into azama ukuyenza kuthina ukuthi asuse uJesu phambi kwethu. Do you know mawufunda ningasibhala lesicaphuna ngesifakanga siyabaluleka kasibalulekile kakhulu. Great Controversy page 488. It is the great deceiver, it is the arch deceiver hates the great truths that bring to view an atoning sacrifice and an all-powerful mediator. He knows that with him everything depends on his diverting mind from Jesus and his truth. Says the Lord bazalwane. I think print futhi indawo Great Controversy GC page 488. Kuthiwa uSathane uyazonda amaqiniso aveza uJesu. Yayizwa leyo nto? Kuthiwa uyazi ukuthi uyena ukuzalinga abantu futhi abalinge aphumelele.
kumele nje asuse abantu umqondo wabantu kuJesu akadinganga uSathane ukuthi abeke umqondo wakho kwizinto ezi-evil as long as awususe kuJesu yazi kutholile. Do you see that, bazalwane? The reason why angazi umuntu engidrive kambi ngikhulume kambi nami because angibukanga uJesu. Ayibona leyo nto. uSathane uyazi ukuthi uma ngifuna ukukhulume kambi mele nje ngihlehlise uJesu kuphela nje emqondweni wakhe. Amandla kaSathane, amandla wesilingo. It's not only izinkanuko zethu njengoba sibonile ngisho amandla wesilingo oqala yini inkanuko zethu. Awesibini into uSathane eyibank yakhe ngempela abhenke kuyona. Ukuthi umuntu uzoma emlingile. Ukuthi umuntu umqondo wakhe awuhlalanga kuJesu. Kuthiwa he knows, I mean la quotation namandla, he knows that with him everything depends on his diverting the mind from Jesus and his truth. Mighty everything ithini bazalwane? Ithi yonke into eyiletha uSathane. Yeah. Mayilethe umuntu obonile, makunomuntu ozobona mhlawumbe. Uze lo muntu umthukuthelela ukhulume kambi, uyabona ube namagqubu. Into abhenke kuyona uSathane ukuthi lo ngifuna nje angahlali umqondo wakhe kuJesu. Ngoba if ukacabanga ngoJesu uzobulama amthethelele. Yeah. Ngoba naye ucabanga umusa wenzelwe. Ucabanga ukuthi nomuntu oshiye izulu ukuze aphile. So bazalwane, this is very serious. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe asivele ngenxa yesikhathi. Angazi noma umphathi bekhuluma ngesikhathi yini kodwa ke ngizovele ngivale manje. Ngephathi ukugcina nje bazalwane. Ufuna sifunde ngempande yokugcina then sivaleni. Iyona imfishane. But lena yabo bazalwane, there are just so many things about this selfishness. And bazalwane, njengoba ngisho into yosiza ukuthi sibuke uJesu then senze lo msebenzi wenza uJesu. Obe ngikhulume ngempande ewuthando. As love as the root of righteousness, bazalwane. And the reason why bengikhuluma kanjalo is because mawufunda ku 1 Corinthians chapter 13 ile chapter yothando yonke sayikhumbula ngesikho sayifunda ngenxa yesikhathi. But kukhona la bazalwane uPaul athi love does not rejoice in iniquity. Sayibona lo part bazalwane? Kuthi uthando alithokozeli ungalungi. Yonke into engalunganga uthando luyithandi. Mawufuna ukuhlukana nezinto ezingalunganga kumele ube nothando. Yeah. Do you see that, bazalwane? Do you really see that? Masifuna ukuhlukana bazalwane nezinto ezingalunganga kumele sibe nani? Nothando. Nothando. La kunothando ongalunganga hayi kuyaxabana nayo. You know, ungabhala kuneyincwadi engiyithanda kakhulu bazalwane njengoba singama families. uNkulunkulu nje besinikeza ama families sonke siyiphathe ama families. Abehlose ukuthi through uthando esolwakhe esolikhanda through ama families wethu sikwazi ukuthi sinqobe isono. Do you know that? Mawufunda ku Adventist Home page 195. Ithi pure love has special efficacy to do good and can do nothing but good. Save leyo nto. Kuthiwa uthando lwangempela lunamandla wokwenza okuhle futhi alukwazi ukwenza okunye ngaphandle kokuhle. Amen. So mawukuthi mina ngifuna ukufika kwi stage la ngenza okuhle kuphela yini kumele ngiqhuthe yona? Do you see that? The reason why uJesu wayengakwazi ukubona is because ayiqhutshwa uthando lalichitheka. Amen. Uyabona mangiqhutshwa uthando, uyothi umuntu evela breaka lapha phambi kwami ngendlela yanxa ngicishe ngimshayise. Angizophuma ngithukuthela ngithi ubreakelani kanje? Ngiyophuma mama ngiphuma mfati ingaba konke right kodwa ulimalana. Ngoba manje angisaqhutshwa imoto eyami ecishe yalimala. Sengiqhutshwa uthando lwalomuntu. Hleze mhlambe kunenkinga nayo njengebreaka kanje. Sayibona leyo nto?
So kuyo yonke into mangikhutshwa ngithanda isono siyaphela. So impande yokulungisa bazalwane ngothando. Ngiyacela lezi zinto bazalwane singasifunda ngathi sifunde ipoetry nje kuphela. uNkulunkulu asisize sipractice sikwenze. I'll speak about one thing as in Hebrews. It's fine. Impande yesibini bazalwane nayo bengifuna ukuhlala kuyona kodwa ayi ngenxa yesikhathi izikole izinsuku azikapheli ziningi. Asifundise asene Hebrews. Sake safunda bazalwane ngifuna ukubheka ukuthi ubani okhumbulayo ngempande yesibili yesono. Khona impande nale selfishness angisakhumbulisa sayifunda ngayo. Khona enye impande bazalwane yesono esayisakhuluma ngayo. uNkulunkulu wayimention nje kuthina. Yeyiphi bazalwane leyo? Ye-English. Ngizonika clue. Ye-English bazalwane lempande yesono lena i-opposite yelinye igama eliqala ngo-F. Hayi bazalwane ngimbambele ngale clue. Nivela straight kuyona but you know bengifuna nithathe the step by step ukuze wonke umuntu akwazi ukunderstanda. Nivela straight manje kule mpande yesono. Impande yesono yesibili sasiyibukile. Ukungakholwa ungamthembi uNkulunkulu. Siyabona leyo nto. Ngikhumbula sazisabuka ukuthi ingilosi ezawa ingoba zakholwa uSathane sakhumbula. So ukuze zikholwe uSathane kumele ziqale ziyeke ukukholwa bani? uNkulunkulu. Sabuka ukuthi uEve kuze adle le fruit uSathane athe ayidle kwakumele akholwe uSathane angisho. And manje ukholwa uSathane akumele ayeke ukukholwa bani? uNkulunkulu. So into eyimpande yesono enye siyibonayo manje la ungamthembi uNkulunkulu. Isono sesingene ngothi abantu abamthembanga uNkulunkulu. Now into elwa nokuthemba uNkulunkulu bazalwane ifiye. Into yenze ukuthi singamthembi uNkulunkulu yini? Ifiye. Esikhathini eziningi it's fear. Most of the times, not all the times, but most of the times it's fear. So bengifuna nje namhlanje ukudiscuss fear as well. So ngifuna sibuke iverse eli1 ukuthi sinqoba kanjani fear. Obazalwane fear is terrible. Siyakhumbula kunesiphepho. Yes. Incwadi kaMark chapter 4. Kunesiphepho imkhumbi up and down. Sengingena amanzi, sengathi bazofa. Basabe bakhumbula ukuthi uJesu ulele ngaphansi komkhumbi. Bamvusa. And then uJesu mayivuka sakhumbula uthini? Mhlawumbe ufuna uyibheka nje ekhaya. Mark chapter 4. I think ungaqala ku verse 36 to verse 39. Uthi uJesu uthi kungani nisaba? Ungani ninekholo oluncane na? Seyibona bazalwane. So uthi Jesu into eyenza ukuthi babe nekholo oluncane ukuthi bathini? Bayesaba. Uthi why are you so fearful? Why is it that you have such little faith? And uJesu akayiphindile noma uyafuthi incwadi kaMateyu chapter 14 la uPeter hamba emanzini. Semkhumbula uPeter hamba emanzini? Yes. Ehamba ebiza uJesu. Kodwa wathi esokesaba athi ngenzani mina ngihamba emanzini? Wesaba washona. Do you see bazalwane? Uthi ifear ihlezi ilwa nani? Now I'm just going to read one verse. Not many verses. One verse and then siyavala. Hebrews, mthe Hebrews. Uthi ifear siyinqoba kanjani? Nalezi nje sizifundayo bazalwane. Do you see ukuthi indlela uPaul osile lizongena ngayo ukuthi uSathane into ezobe isebenzisa yini? Ifear. Njengoba sizobe sibulawa. Kodwa awuzukwazi ukuthenga nokuthengisa. Usaba ukuthi usitreat so dala. So mawuse senefear awuzukwazi ukumthemba uNkulunkulu. And mangamthemba uNkulunkulu ngekwazi ukuhlala nesono. Now Hebrews 11 verse 27. Oh bazalwane, this is education le idlule education ese-UCT nako Harvard zonke lezi ndawo education yezulu. And sonke singayithola. Education ukuthi sihlukana kanjani nesono. Bazalwane bengilithanda leli verse ngicela nilibambeni. Yabona nje manithanda bazalwane manje nawapeni niliunderline nilifaka isekli noma umuntu lenzeni ngiyalithanda kakhulu leli verse. Ikhuluma ngoMoses.
Ngicela uzongifundela lo ngesiZulu verse 27 Hebrews 11. Ngokukholwa washiya iGibhithe engasabi ulaka lwenkosi. Ngokuba wakhuthazela sengathi uyambona Oh my God. Siyayizwa ndonto. Kutho uMoses zange alisabe ulaka lenkosi, Ithi ngokukholwa walishiya iGibhithe. Yabona udisi ukuthi lana sithola both words. Ukusaba nokukholwa. And kutho wayinokukholwa wayingasabi. So umuntu akwazi akholwe besaba. And now kuthiwa into yemenze ukuthi angesabi. It's not because wayeyisigoro, Itha ngoba uMoses wayephila engathi uyambona ongabonwayo. uMoses into ayimenza aphikelela ithi lana wabekezela waphikelela ongathi uyambona ongabonwayo. Into ayimenza uMoses abe kanje bazalwane. If ungavakashela uMoses mhlawumbe uyohlala naye lapha eMidian la wayikhona ngaleso sikhathi qedwe kubaleka eEgypt. Wawuyothi mawubuya kuthini uthe bazalwane ngibone enye into. uMoses kungathi uyambona uNkulunkulu. Indlela aphila ngayo. Hayi wayengamboni ngamehlo. Wayengamboni ngani ngamehlo. But uMoses waseyifundisile ingqondo yakhe. Ukuthi bazalwane uNkulunkulu ukhona la. Njengoba ngihamba manje. Ngihamba naye. Wahamba washiya indawo eyine safety. La uMoses wayezoba inkosi khona. Waya kwindawo eMidian. La uMoses akazi nokuthi uzodlani. Akazazi nokuthi uzoprotectwa ubani. And lithi iBhayibhile yini ayimenza uMoses enze leyo nto kwangathi uyambona ongabonwayo. Njengoba sikhuluma ngokushiya amadolobha kunabantu abathi sodlani. So thini. And if asinayo le faith kaMoses, you understand ukuthi uNkulunkulu unathi. God is present. Bazalwane, we don't understand the presence kaNkulunkulu. Yazi khona ichapter ngingayifunda ethi the presence of God a reality. Ngithe mangifunda ngathi sho. Asikaboni lutho. uNkulunkulu ukhona. Into enza sibe nokusaba esikhathini eziningi. Uthi yakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Kanti bekumele ngaba ukuthi mhlambe asimhlambe babumsomi uyabizwa endaweni la kunabafundisi abaningi bathi uzosichazela lento why ningigcinisa abantu. Angafiki lapha ngenxa ukuthi abafundisi etatazela amavesi akasakhile isandla sesinedumbe. Seyibona leyo nto. Bekumele angasabi ngoba uyazi uhamba noNkulunkulu. Ngingasaba kanjani ngibe ngisazi umnikazi olelizwi ngihamba naye manje. Kufana nokuthi manje ubhala itest eMaths noma mhlawumbe ngiya-interview wayengibuza ngeMaths. Ngibe umuntu obhale i-textbook le ngizobuzwa ngayo ngihamba naye. Ngingasabani? Ngisabani ngathi ngihamba nomuntu obhale le ncwadi bayobuzani. Seyibona lento bazalwane? Amen. So ukusaba ikona ukusishayana. And into enza ukuthi sisabe asinalo ukholwa we don't understand ukuthi ipresence kaNkulunkulu is a reality. uNkulunkulu mayithi ngizoba nani uze bese kupheleni usho kanjalo. And even sometimes nendlela esikhuluma ngayo nendlela esiphila ngayo senza ngayo izinto iyabonakalisa ukuthi asikholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Kunento esenza ukuthi manje maqhamuka umdala makuthiwa ngikuza umdala uthi fihlani. Sifihlela abadala. Kuyacala ukuthi la ekhaya vele indaba ukuthi uNkulunkulu ukhona la ekhaya singena akekho la ekhaya. Sayibona lo bazalwane? Mayikhuluma ngo-Enoch. Ithi and how did Enoch walk with God? Ithi he educated his mind and heart to ever feel that he was in the presence of God. And when in perplexity, his prayers would ascend to God to keep him. Last Day Events, page 71. Bazalwane, ngiyanxusa sonke bazalwane ongathi singaphila with this education. Lento idinga isizothatha isikhathi sizokhohlwa. Kodwa kumele siyifundise ingqondo ukukhumbula ukuthi uNkulunkulu ukhona.
ekseni ngikhulume noNkulunkulu ngingakayi ngithola mhlambe ngizothela amanzi nje ngizophuza amanzi ngithi sawubona Nkosi ngiyabonga ukuvuka ngibonga ukuvuka Nkosi yabo and then ngihambe ngiyokhuleka straight vele ngiyazi uNkulunkulu ukhona ithi Enoch he educated his mind to feel the presence kaNkulunkulu bazalwana nathi uNkulunkulu angasisiza ngiyayicela we need to overcome selfishness we need to overcome fear izimpande lezi zesono and while zikhona lezi zinto esikwazi ukuhlala nesono esikwazi bazalwana uNkulunkulu nomusa umemela wonke umuntu kunabantu abazisolayo ngenxa yokwenza okubi nani konke sikhuluma ngokuphinga sikhuluma ngokuqamba amanga sikhuluma ngongathetheleli zonke lezo zinto umuntu athi enkosi yimi lowo and uJesu bazalwane into engiyithandayo engiyifunda kwincwadi kaLuke 15 ukuthi uJesu mawukuthi uyeza kuyena usivume isono ushiya uJesu vela thatha into yakhe ayibekela emahlombeni ahambe nayo siyibona leyo nto kuthiwa ngesikhathi kulahleka kulahleka imvu eyodwa kulezi 100 mase yithola akabuza ukuthi wena why bukhelese uzuduke abe ishaka ezibame ithethisa kuthi uvela thatha into yakhe ayibeke la ahambe ibrasha akekho umuntu omusa nje onomusa njengoNkulunkulu ukuthi esikhathini esiningi masibuyela kuNkulunkulu uSathane sikhohlisa uyasikhohlisa asenze sicabanga ukuthi uNkulunkulu usazongibuyisa into eziningi usazomali engiphanisha ngithi kanti uJesu uthi yena uvela uNkulunkulu athatha into yakhe ayibeke la athi eyibiseyilahlekile into yami yanmusa bazalwane asizinikeleni uNkulunkulu sihlwa nayo yonke inhlobo yesono siyathandaza ngicela sithobise namakhanda sivale namehlo again ngenze appeal every time sifunda bazalwane ngenze appeal so that angabikho umuntu ozosala ngaphandle singabolenza iphutha lokuzitshela sonke si right njengoba sicula sino amen sonke sinama struggles akhona uSathane lokesihlasela ngesono thobise amakhanda into nje bazalwane ngicelayo ukuthi if kunomuntu again uzozonke lezi zinto kunomuntu ozaziyo ukuthi kunesono esimbambile noma yini astruggle ngayo noma yini whether yinto abone ngathi incane obazo nakho sona esicane phambi kwamehlo kaNkulunkulu amen angizobiza lutho ngegama umuntu othi nje Nkosi ngicela usizo umina ngicela usizo ngala afe cela ungaphili ngeenkano zami umuntu osho kanjalo ngicela phansi isandla nabazalwane only the hands zomuntu othi sengifuna ukuhlukana nokuphila ngeenkano zami especially abantu abasha bazalwane especially abantu abasha uSathane indaba yokuphinga nendaba yama relationships iyayisebenzisa kakhulu ukubamba especially abantu abasha mawufunda kwincwadi Adventist Home page 67 bazalwane ithi to unite with an unbeliever is to grieve the Holy Spirit and to forfeit his protection says the leyo so bazalwane umuntu omusha okwi relationship ayazi ukuthi le relationship iyamhlukanisa noNkulunkulu akayishiye immediately ngisho noma bengathi ama benefits athola kuyona Joseph wangama ukuba islave kunokuthi angene ku relationship nonkosikazi kaPotifa obazalwane ngiyanxusa asikhulekeni Father in the name of Jesus Christ izandla zethu Nkosi ziphakeme ngoba sidinga uncedo umina Nkosi usihlasele ngendlela embi and Nkosi yasibonisa iremedy kuba nguYesu Kristu ukufunda impilo yakhe njengoba siphamise izandla Nkosi sicela amandla wegazi asebenze ezinhliziyweni zethu sikhuthazeke ukufunda ngempilo kaYesu sikhuthazeke ukuyicinga impilo kaYesu Nkosi please siyazi uSathane uzolwa kakhulu against such a thing Lord siyacela Nkosi kakhulu sincede please Father ndiyacela Nkosi asinalo uncedo tata phandle kwakho
even nokuyi-understand impilo kaYesu siyazi uba Nkosi ngeke siyi-understand without uncedo oluvela kuwe kumoya ingcwele. Please Nkosi cela usincede. And Nkosi also nangokunceda abanye abantu ngezinto abazidingayo nakhona ndiyacela Nkosi uncedo lwakho. Please Father sincede Nkosi. Sincede Nkosi while ixesha lisekhona siyafunda siyabona ixesha Nkosi selisekupheleni. Sincede Nkosi kakhulu. Nefiye Tata. Siyalibala amanye amaxesha uba unathi futhi unamandla akekho umuntu angamelana nawe. Siye silibale Nkosi. Siphethe sesoyika sesenza izinto ezisikhuphayo entandweni yakho. Elusincede Nkosi singoyiki. Siyakucenga Baba. Siyakubulela Nkosi ngesifundiso sakho siphesona ngoku. Uqhubeke uhleli nathi usixolele Nkosi izono zethu. Especially mina Nkosi njengoba ndithethe if ukhona apho ndingathethanga kakuhle ngixolele. Cela konke igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen.